Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section khona bhalile wathi nginokuphupha ngigeza ingane encane amaphupho ke ngengane encane emaningi achaza izinto ezingafani kodwa ngizothanda ukuphendula lo obhale lana ubhale ukuthi ngiphuphe ngigeza ingane encane ngabe lokho kusho ukuthini leli phupho lisho ukuthi ke kunesidalwa esidinga usenzele itiye noma kunomntwana odinga ke ukuthi nimenzele umcimbi ekhaya owasweleka ngiyathemba ukuthi uphendulekile kanti ke nawe uma ukuthi ke unokubuza nje okuningi ngengane ngoba amaphupho ngengane ahlukahlukene kaningi ungangena ku link ubhaya ku YouTube wethu la ozothola khona ke izimpendulo zakho ukuthi ke achaza ukuthini kwesinye isikhathi ingane kuyenzeka ibike inhlahla kwesinye isikhathi kuyenzeka ingane ibike isilwane kuyenzeka nje ibike into eningi kuhluke kaningi nawe usungabuza ku comment ukuze ngizobuya nempendulo yakho